So bazalwane kuthiwe ngizohola abazalwane ngezwi njengoba sazi ukuthi izwi thina abazalwane lilona eliyisikhali sethu ukuthi kakhulu. So izwi bazalwane ilona thina esilwa ngalo, ilona eliyisikhali sethu, ilona esikwazi ukwenza ngalo izinto eziningi. Kuke kuthi ngisho izinto zenzeka ngike ngithi mangifike izwi noma ngingasakhulekanga, kodwa ngoba ngifunda vele izwi likaNkulunkulu leli yena akakhuluma ngalo nami. So anginayo indlela yokuxhumana noNkulunkulu noma anginayo i-connection engaxhumana nayo uNkulunkulu ngaphandle kokuthi ngifunde izwi bese ngiyakhuleka. Sizoya ezwini lenkosi bazalwane kafushane. Sizovula kuTimotheo wokuqala isahluko 6. Timotheo wokuqala isahluko 6 sizoqala evesini lesi-12. Bazalwane mase beyitholile, uma kukhona ongakwazi ukungifundela, ngiyacela bazalwane kube khona ongangifundela. uTimotheo wokuqala isahluko sesi-6 siqale evesini lesi-12. Uma kukhona seyitholile onereading ethi ayibe ngconywana ukuthi angifundele bazalwane. Sizafunda bazalwane njengoba seshilo umphathi wezwi. Incwadi yokuqala kaTimotheo isahluko sesi-6 siqale evesini le-12. Isihloko sithi ukukhonza uNkulunkulu ngesiminya, ukufundisa izicebu nokuxwaya isifundiso samanga. Angizwanga ukuthi sigcina kuvesi ba. Okay. Verse 12. Yilwa ukulwa okuhle kokukholwa, ubambelele ekuphileni okuphakade owabizelwa kukho, wavuma ukuvuma okuhle phambi kofakazi abaningi. Ngiyakuyala phambi kukaNkulunkulu ophilisa konke naphambi kukaKristu Jesu owavuma ukuvuma okuhle phambi kukaPontiyo Pilato, ukuba ugcine umyalo ungenabala, ungenakusoleka kuze kube sekubonakaleni kwenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Baba, izwi lakho liyisiyalo sethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle ukuthi wena ukhuluma nathi ngezwi lakho egameni likaJesu. Baba, unamandla konke, vula izinhliziyo zethu, hlanza izindlebe zethu uNkulunkulu wethu omuhle. Malisithinte Nkosi Jesu izwi lakho, wena uthi lona siyala ngayo izikhathi zonke. Namanje sesikhona phambi kobuso bakho uNkulunkulu wethu omuhle, namanje siyathoba Jesu phambi kobuso bakho ukuthi nanoma ngabe ikhona ihlasele, kepha thina sithemba wena Nkosi Jesu. Hlala nathi izikhathi zonke uNkulunkulu wethu omuhle, hlala nathi idwala lokuphila kwethu, hlala nathi Jesu. Ngenelela kulowa nalowa muzi uNkulunkulu wethu ongcwele, ngenelela kuleya naleya nhliziyo yalomzalwane okulendlu uNkulunkulu wethu omuhle. Ushiye konke waseza phambi kobukhona bakho, ushiye konke Jesu abengakwenza ekhaya, kepha wathi uzodumisa wena. Sesikhona Jesu phambi kobuso bakho, sesikhona uNkulunkulu wethu ongcwele phambi kobuso bakho, sesikhona dwala lempi phambi kobuso bakho, sikhona Jesu. Hlala nathi, siyakudinga uNkulunkulu wethu ongcwele. Jesu, sidinga wena, sidinga wena uNkulunkulu wethu omuhle, sidinga wena Jesu. Vula izindlebe zethu nasezizwa
ukukhuluma kwakho. Siyazi babona amandla sisuke emakhaya ahlukahlukene nezinto ezahlukahlukene, kepha sidinga ubukhona bakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Izwi lakho babona amandla livule leya mnyango evaliweyo, alibulale leziya zifo ezivuke emizimweni yethu, alivule Jesu nanoma ngabe iziphi izinto uNkulunkulu wethu ongcwele ezivalekayo ezimpilweni zethu. Ngelakho igama elinamandla, igama likaJesu. Thatha udumo lonke lungu lwakho uNkulunkulu wethu omuhle. Siza kuwe namanje ekuseni ngoba simbona ngomunye uThixo esingasondela phambi kobuso bakho kaJesu. Amen bazalwane. Ngiyamthanda uJesu bazalwane. Ngiyamthanda uJesu bazalwane ngakulesi sikhathi samanje. Esekhulumile ngezwi lakhe. Bazalwane le ndaba bathi ngiyayithanda. Yazi ngilalela ubufakazi babazalwane beningi la ngaphambili. Ngiyezwa ukuthi yazi kusempini khona impi ekhona. Ngizwa omunye umzalwane ethi nanoma ngabe izinto zinjani kodwa ngeke ngize ngisuke ekuthomeni kahle. Ngizwe u-MC wethu laphana ethi nanoma ngabe zingihaqe kangakanani kodwa ngeke ngize ngisuke ebukhoneni bakhe. So nje le ncwadi kaThimothewu bazalwane ithi ulwe ukulwa okuhle. Amen bazalwane. Ngisacela abazalwane bebe senkonzweni. Amen. Bengaphazamisa ukukhala kwengane sijwayele ihlale ikhala ngazo zonke izikhathi. So ithi bazalwane asilwe kodwa silwe ukulwa okuhle. Amen bazalwane. Yazi ngithanda leli gama lokulwa. Mase lithi kodwa silwe ukulwa okunjani bazalwane? Okuhle. Asiyi thina singabazalwane sinoma isikanjani njengoba sama phambi kwabantu abaningi, savuma phambi kwabo ukuthi siyavuma ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi. So bazalwane silwe ukulwa okuhle. Silwe okuhle ukulwa ukuthi nanoma ngabe izimpi zikhona zisihlasela kodwa bese sithi thina sizolwa silwe ukulwa okuhle. Okunjani na bazalwane ukulwa okuhle? Ngoba zikhona izimpi siyazilwa. Ubona ngani ukuthi usulwa okuhle ukulwa ngoba izinto zimbili. Khona okuhle, khona okubi. So wena njengomzalwane ubona kanjani ukuthi ulwa ukulwa okuhle? Ngiyaxolisa bazalwane, angazi noma ngizokhuluma kakhulu sekuthi angiphinde ngibuze imibuzo. Kodwa-ke nokulungile ngizokuyibuza. Kodwa nje ngisekuthenini bazalwane, njengomzalwane thina kumele sizazi ukuthi kumele sikwazi ukubona ukuthi ukulwa okuhle ikhona kuphi phakathi kwalokhu kulwa kokubili. Kunokulwa okuhle ithile singabazalwane. Obvious once kwaba khona okuhle kukhona nokubi. Lezi zinto ezimbili zihlezi zihambisana ngaso sonke isikhathi. So wena umzalwane kumele uzibone ukuthi ikuphi ukulwa okuhle okulwayo. Bazalwane thina singabazalwane njengoba savuma sathi uJesu uyinkosi nomsindisi, asisazilweli thina, kepha konke sesikunikela kuyena ukuthi kube uyena ozosilwela. Awusezwa ukuthi kuthiwe nanoma wengane uhlebile mase uyahamba uyekuyena uyothi wena wengane yazi uhlebeleni ngifike kuthiwa wena uthe wathi. Asisawenzi thina lokho, kepha sesiyathoba siyehla nje ngaphansi kukaNkulunkulu. Kube uyena ozosilwela izimpi zethu, kube uyena ozolwa ukuze nathi sizokwazi ukulwa kanye naye, sizokwazi ukulwa okuhle. Kumele siqale sinikele kuyena konke ukuze sizokwazi ukulwa okuhle. Yazi bazalwane siphile esikhathini esinzima la sishayeka khona left and right and center. Siyashayeka bazalwane, usathane umile uyalwa ulwa nathi. Njengoba usathane elwa nathi kumele sifayithe back, sifayithe to usathane, sifayithe to imimoya. Usathane udedela ibandla lakhe phezu kwezimpilo zethu. Uyatshala uyazikhipha umhlaba wonke. Iy'ngcezu zakho usathane uyazithumela kithi. So thina kumele sazi ukuthi njengoba usathane ey'dedela kangaka iy'ngcezu zakho ukuthi ziwe nathi singa-relate bazalwane, singahlali si-relate, kodwa sazi ukuthi nathi kumele silwe ngegama likaJesu, silwe ngey'khathi zokugcina bazalwane. Sekuyimizuzu yokugcina esesikuyona, sekuyiy'khathi zokugcina la imimoya ivukelana khona, la uthi khona uyakhuleka futhi usathane ethi wothula ungakhuleki ngidlale yami indima njengamanje. Kodwa kumele ukwazi ukuhluzula uthi lutho sathane angikho eduze kwakho, lutho sathane ngeke ngize ngikwazi ukuhamba nawe. Ubize igama likaJesu, ngisho ukuthi izimo zimbi ziyabheda, ngisho usizwe isimo sasekhaya lakho ngamgcina ukuthi hhayi
singiqeda amandla njengamandla ngisakwazi ukukhuluma noNkulunkulu kodwa ubiza igama likaJesu. Yazi wathi Jesu, wambiza ngamandla. Yazi bese kuqashuka konke ukuzwe ukhithika ngapha nangapha uqashuka uyisukele khona ngoba bazalwane usathane uyalisaba leli gama lithi Jesu. Usathane akakwazi ukumelana nalo. So thina siyabazalwane uma sesimemeza igama elithi Jesu, usathane akakwazi ukumelana nalo, akakwazi ukumelana nobukhona bukaNkulunkulu. So nje kumele sazi siyabazalwane ukuthi sisempini. Siyalwa bazalwane, siyalwa and kumele sazi sibe nama-strategies okulwa. Yazi esikoleni wangaziwa ngisafunda esikoleni nje lamabanga aphansi ukuthi maseqhamukile umbali bengisaba nanokuthi ngiyincele masededekile nenxele lakhe hhayi onakele. Manje nawe kumele ube nama-strategies owaziyo ukuthi yazi mina masengishaye ngenxele usathane angeke eze sanginqoba, angeke eze sangenza lutho. Akusilona-ke wena inxele ozoshaya ngalo, uzoshaya ngegama likaJesu. Ngoba mina ngangithi ngisakhula ngithi angisho le ndoda ingayindi ifike lapha kodwa ngiyazi ukuthi okay mangiyithinte la ngeke ize isangenza lutho, ngeke isangithinta nje, ngeke kusenzeka lutho. So nathi siyabazalwane kumele sazi ukuthi mese ngiye kuleliya gumbi lami ngafike ngamemeza uNkulunkulu, ngisho ngathiwa impi kaSathane imile ihlasela kangakanani kodwa angeke ize isangithola. Sisempini bazalwane, siyalwa kepha sibe kulokuhle, asingalahleki bazalwane ngomzuzu wokugcina. Yazi abanye bathi sazi kanjani ukuthi imzuzu yokugcina, kepha thina sifunda izwi, thina sihlale ebukhoneni bakhe siyazi, siyabona izifo ziyavuka ngapha nangapha, sivukelwa iy'ngane zethu esiy'zele, kuvuka obaba bey'ngane bavukela iy'ngane abay'zele, bayiphendula abafazi balala nazo, kuyavukelwana umfowabo womunye ukwazi omunye bayabulalana. Uyabona ukuthi nje ukubhekele kuphambene ezweni kodwa kudinga ukuthi thina sime ebukhoneni bukaNkulunkulu, sime singaduki ngey'khathi zokugcina bazalwane, singaduki la khona usathane eseyitshela ukuthi uqedile ngathi, la eseyitshela ukuthi uselizuzile ibandla likaJesu sekuyelakhe. Kodwa thina kumele sikwazi ukuthi sithole indlela yokuba, indlela yokuhluzula, indlela yokuphuma bazalwane. Yazi mawuphuma entweni, mawuphuma esimeni awuphumi kahle, uphuma kubuhlungu, uyalwa bazalwane. Yabona manje sekuyisikhathi sokuthi silwe nayo usathane, silwe nemimoya evukayo esivukela emakhaya nanoma ngabe ikuphi la esihamba khona. Kodwa nje sekuyisikhathi sokuthi silwe njengamanje, silwe simkhonze uNkulunkulu, simkhonze ngathi siyaqala, simkhonze uNkulunkulu engathi asikaze simkhonze ngaphambilini. Sekuyisikhathi sokuthi silwe. Uyalwa bazalwane usathane, ngazi noma mhlawumbe ulwa kimi ngedwa noma mina ngedwa ngibona ukuthi uyalwa, kodwa ulwa zindlela zonke. Uma uzohlala hlale phansi ucabange izinto nje ezenzakalayo, uvule iBhayibheli ubuke izimo ezenzakalayo, uzobona ukuthi usathane uyalwa bazalwane. Usathane ulwa nathi kakhulu bazalwane, angeke azalwe nesidakwa abazohlangana naso endleleni. Uzosibona si-right sihlale siy'tulela ngaso sonke isikhathi siyihambela, asiboni nanoma konakele noma ku-right, asinakusebenzi nje siyayihambela. Kodwa mase uyabuka wena ukukhuleka zonke iy'nsuku ukuthi mina ngase ngishayele kangaka, mina izimo zase zingimela kangaka, ingoba usathane ufuna ukugcina ukuthi aze akuzuze. So bazalwane, ingakho ngithi sisempini, siyabazalwane, sisempini, siyalwa, asilweni bazalwane. Yazi usathane kuke alwe nawe ubone ukuthi hayi sengihlulekile manje kuba ngithandaza, ubone engathi awusakusizi ngalutho. Usuke seqala ukunqoba-ke lapho usathane, suke sekumele usondele kakhulu uNkulunkulu, uncike kuyena, ungabusasuka umbize ngazo zonke iy'khathi ukuthi Jesu uhlala nami. Yazi besane usathane masefuna ukukulinga, ubesakulinga ngisho nangamaphupho, uthi ulele ebusuku ubesalokhu ugogo wakho kade wayifela ethi hayi ngenzela itiye mzukulu. Usathane ufuna ukukunqoba lapho, usuke uhambe uyohlola ungwakaTembe makalindwe, uhambe uyohlola enyangeni yakangubane. Wazini umuntu wakangubane ngey'ndaba zakaTembe? Wayekuphi ney'ndaba zakaTembe umuntu wakangubane? Yazi lapho siphinde simbone khona ukuthi usathane uyasilinga. Uhlanganaphi ungwakangubane, uhlangane ney'ndaba zakaTembe, ukwazi ukuthi wena
khipha iy'ndaba zakaTembe. Wawungekho umdlalo njalo, wawungakazi wami isangoma esincane esingangani, kodwa ngizoyotshela ugogo omdala onganganami, ugogo Mathusi, ukuthi hey wena yazi ekhakini kwakunogogo kasososo. Ngisithathaphi mina lezo y'ndaba? So amandla kaSathane, uSathane usuke sefaka okwakhe naye lapho akuconfuse umqondo, awudide. Yazi kunenye i-article engake ngayifunda, ngifunda ngomuntu omnyama ukuthi ingqondo yomuntu omnyama ukwazi ukuyitwista into encane. Once nje wamtshela into encane usuke usuyiguqulile, wayiqeda nya nje ingqondo yakhe. Ukwazi nje ukuyibamba ngento encane ingqondo yomuntu omnyama uyishintshe. Kufana nakho-ke lokho ukuthi uSathane mase ufuna ukunqoba uzobe sakunikeza amaphupho. Just imagine nje iphupho into esisemple kanje, uphuphe mase uthi athi ngihambe ngiyohlola. Ufike uhambe uyohlola, akutshele umama wakaNdlovu ethi ekhaya kini eLambatha kunento egqitshwe emnyango. Usuke kuphi igqitshwe? Uyazi igqitshwe uyena phela, yena usuke kuphi igqitshwe leyo nto leyo egqitshiwe. So nje bazalwane, lithi izwa silwe okuhle, silwe izikhathi zonke. Indida-ke lento kaNkulunkulu bazalwane, yingakho ngithe lezi zinto ziyahambisana zimbili. Khona la khona okuhle khona, kube khona la okubi khona. Kusuke kumele ube negumbi lakho lokuthandaza. Ngike ngiyibuze Mamgina ukuthi kudlalwe egrawundini, uthole ukuthi kudlala i-Chiefs, kudlala i-Pirates. Njengoba edlala lama-team o-2, uzowabona ishaya isikokela e-10. Nabanye bashayisa isikokela, ngaphandle bayakhuleka uNkulunkulu. Nkosi sacela usisize ukuthi siyiwine le game. Ne-Chiefs ngapha iyakhuleka ithi Nkosi sicela ukuthi siyiwine le game. uNkulunkulu usuke kumele alalele mubi phakathi kwalabo kwabo-2, ngoba u-2 bakhulekela imeshe eyodwa bazoyidlala manje ngesikhathi esisodwa bazoyidlala kanye. So uNkulunkulu bamenze i-decider ukuthi kushuthi kuba kanjani lapho Mamgeni, ukwenza njani uNkulunkulu uma ucabanga. Iyathandaza i-Chiefs lapha, ithandazela ukuthi iwine le game le. Ne-Pirates nayo ithandazela ukuthi iwine le game. Uyabona ukuthi bayamlinga lapho uNkulunkulu, bayamlinga ukuthi uNkulunkulu uzokhetha kuphi, obani azobakhetha phakathi kwalaba bobabili. Nangangazi ukuthi kwenzakalani lokho kanjalo, angazi, kodwa ngike ngiyibuke leyo nto. Ngithi makwenzeka ngihlangane nebhola ngalibuka, babone sebeshayisa ibumbezana sabo, babone ukuthi bayathandaza ngoba ngize babone beshaya lezi ezabo. Ngithi bathandaza uNkulunkulu ukuthi akabasize kushuthi bawine le game abazoyidlala njengamanje. Wenza njani uNkulunkulu? Kushuthi mase kuwina i-Chiefs, uNkulunkulu usenobandlululo yini ukuthi kuwina i-Chiefs i-Pirates angawina, kodwa ngeke bawine bobabili. Kumele kuwine umuntu oyedwa kahle ekugcineni. So kumele siyibuke ukuthi kukanjani lento ihambisana nani nokulwa okuhle, ukuthi wena ulwa kangakanani phambi kaNkulunkulu. Ungambona umzalwane ephumelela, enzeka zonke izinto, ethola umsebenzi, ethenga imoto, eba nomuzi omuhle, hhayi ngoba eloya, ngobani ubukulo okuhle phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyamthanda umuntu owenza kahle phambi kwakhe. uNkulunkulu uyamthanda umuntu ozinikelayo, ezinikele ngobuyena phambi kwakhe. So vele ngesikhathi wenza kahle phambi kaNkulunkulu, uNkulunkulu uzokunikeza ama-rewards, uzoku-reward ukuthi wena wenze kahle, nakho ngiyaku-reward ngalokhu. So wena ongenzi kahle, ithizwe bazalwane, asihambe kahle phambi kobuso kaNkulunkulu, sihambise okwakhe. So siyathola ukuthi uNkulunkulu akakwenzi okubi, wenza okuhle. Wena mase uhamba kabi, uhambise okukabani. So vele akeze ukuku-rewarda lapho. Even umzali ekhaya, ingane uma ingenzi kahle phambi komzali, umzali uzoqala enike leya emlalelayo uqali le eyenza kahle. Kuze kugcine kwesinye isikhathi kubukeke ngathi abazali banobandlululo ey'nganeni zabo. Hhayi ngoba benobandlululo, kodwa nje uNdlovu kayiphikiswa nawe la ekhaya uzogcina usuthi hhayi awuyibonelele mntanami ukuthi wenza njani. Unikeze le oyibonayo ukuthi uma ngithe eyi Nomvelo gijima uye kuba akanampendulo, akanalutho, wenza exactly njengoba umama eseshilo. So naNkulunkulu kanjalo-ke angeke ezothi ngikhonze mina ngedwa, ngiwuNkulunkulu wabo bonke onkulunkulu. Wena mase ufuna ukushiya uNkulunkulu wabo bonke onkulunkulu uyokwenza onkulukulwana. Angiyazi yiphi incwadi, kodwa khona lapha elize limenishile khona lithi kunonkulukulwana. Wena uhambe uye konkulukulwana, umyeke uNkulunkulu lo ophethe labo onkulunkulu. So nje lisho kanjalo izwi bazalwane, lithi asilwe iy'khathi zokugcina. Sekuyiy'khathi zokuthi sisondelane naye kakhulu uNkulunkulu, nanoma ngabe iziphi izimo.
obhekana nazo, nanoma ngabe uyayibona impi ihlasele, nanoma ngabe uyayibona kwenzakalani, ziyakushaya izinto, kodwa nje uthi awusuke ebukhoneni bakho Nkosi. Uthi nje ngiyohlala nginawe ngazo zonke iy'khathi. Uthi angeke ngize ngisuke ngisho ngathiwa umakhelwane usezonke igcekeni lami angithuke, angeke ngize ngisuke kuwena Nkulunkulu. Yazi ungasuke kuye ngisho usubabona abathakathi ukuthi awunabo bayangithakatha ngapha nangapha, kodwa hhayi uhlale nje kuyena. Yazi uma ukhuleka egameni likaJesu, ukhuleka ngokukholwa, ukuthi sithembeka laphana ukhuluma nge-faith. Ukhuluma nge-faith ngendaba enkulu. Yazi uma uzokhuleka ngokumethemba uNkulunkulu, ukhuleka ngokuzinikela wena kubuyena kuwena, engafika awuvuthuzele umuthi ethi waweqa uzofa, kodwa awuvuthuzele ngokuthi uyakholwa, ukholwa egameni likaJesu, uqede weqe, ungabi nalutho. Bese iyamangala yena. Kunomunye ugogo wami babehambile beye emcimbini thizeni, umcimbi womndeni, kanti uzobona bemfakela umuthi nalokho ngomuntu wayehamba naye, bamfakela base wamkhombisa lo muntu ukuthi uyabonani ukuthi kwenzakalani laphana, kodwa ngesizathu sokuthi base bebanikezile ukudla kusemndenini. Futhi yazi imindeni eminye ephinde isilinge kusemndenini, bazothi uma bengakudli lokhu kudla mase kuthiwa akakudlanga ngoba ugogo wayesindisiwe-ke kakhulu, kuzothiwa akakusakudlanga lokhu kudla komndeni ngoba kukanti umndeni lo hlezi uvukelana kuney'nkinga. Wathi nje kulowo gogo asivaleni amehlo, sithanda thina sisabakwazi ukuthi gogo ningakudli, sisakhanda ama-plans ukuthi sikwazi ukukushushumbisa, sikuthathe sikukhiphele ngaphansi kwetende. Manje uma sikukhiphela ngaphansi kwetende kuzodlula omunye akudle lokhu kudla, sifuna indlela yokuthi kugcine kungadliwanga muntu. Wathi ugogo kulungile, ngithanda ukudla sizodla. Wavala amehlo, akakhulumanga ngomlomo, badla. Sibonile nathi kukhona wayofakile umuthi, namanje usakhona lowo gogo, kodwa kaze bebe nalutho. Badla baqeda bayiphuzela amanzi, baqhubeka bayixoxela indaba, kodwa ngokukholwa. Shuthi nje ugogo wavala amehlo, wavala umlomo wakhe, wakhuleka ngenhliziyo, wathi Nkosi lokhu kudla ngikunikele ezandleni zakho, nanoma ngabe yini efakwe kuko ngeke kuze kwenzeke lutho. So njengamanje sisesikhathini lapho kumele siphile khona leyo mpilo yokuthi ngisho ngathi uyambona umakhelwane uzokwenza ini, ngisho ngathi uyabona ukuthi izinto ayisenzeki, sekudinga ukuthi sikwazi ukuzinikela thina ubukhona bethu, sithi nje Nkosi sidinga wena kulesi sikhathi, akayikho omunye simdingayo, asisadingi lutho, kepha nje sinikela thina wonke kuwe, siyazinikela. Kunomunye umhlabeleli uthi uma ngihamba ngedwa ngeke ngize ngikwazi ukuhamba, so ngidinga wena Jesu ukuthi ngihambe nawe le ndlela. Sikwijeni bazalwane, sisendleleni siyahamba, njengoba sihamba vele zizoqhamuka izivunguvungu zisiphephethe, kodwa wena awukwazi ukuma, ukwazi ukuthi ulwe. Ngiyalithanda leli lokulwa bazalwane, ingakho ngathi ngilokhu ngihlezi kulona, ingoba siyalwa bazalwane. Yazi kuzo ngisho ukukhuleka ukuthi ngiyalwa la, ngilwa nemimoya, ngiyalwa ukuze ukuthi hhayi uyalwa bazalwane. Angazi nokusakhona umzalwane usarelaxile ongakwazi ukuthi yena ukholwa yiphi inkolo, noma yena wamukela muphi uJesu, ngoba ngineshoyo ukuthi umzalwane owamukela uJesu usempini njengamanje uyalwa, njengoba nje zikhona iy'vunguvungu zikanje. So nje wonke umzalwane njengamanje uyalwa, siba namawunga, imimoya yamawunga, siba imimoya yey'gebengu engene emakhaya, siba nanoma ngabe ukuphi uhlobo lomoya nje esiba nalo. Angingathi mamgina uma ubona omunye umzalwane laphana eshayeka, mese uyagijima uyakumakanibonile umtuzi, ngibonile ukuthi uMbali phela so awuqonde kuyena uMbali straight uthi Mbali yabona ukuthi uyashayeka manje endleleni, asihlaleni phansi sikhuleke. Ungafuni ukuzwa iy'ndaba zakho ukuthi yini emenza ukuthi engakhonzi, yini emenza ukuthi kukanjani. Hlala phansi nikhuleke, uJehova kuphela usuke ezoyiphendulela kulowo mzalwane ukuthi kwenze kanjani. Angithi wena ngesikhathi ulwa uJehova uyangivulela ukuthi nazi izinto. Yabona uma usuke ukhona umzalwane usenkonzweni, uNkulunkulu uzongivulela nendaba yomunye umzalwane, angivulele nendaba yomunye umzalwane. So kusuke kumele ukwazi wena ukuthi umelane nazo zonke lezo zinto, uhambe kuleyo mizi uyokhuleka, sisuke sizoshintsha isimo salowo mzalwane lowo. So nje bazalwane, into ekhona njengamanje isekuthenini asilwe. Amen bazalwane, amen bazalwane. Bayalwa kodwa bazalwane, bayayizwa le besiba nayo, le besibhekene nayo yokulwa. Uthi umama inkonzweni yamanxusa uthi angazi wayebhekene nasiphi isimo, kodwa wasetshela uSathane ukuthi akekho eqenjini lakhe. Uthi uyazi ukuthi uSathane umvivinya kangaka nje ngoba akekho eqenjini lakhe, akekho. Ungamthanda kakhulu uNkulunkulu yalo wamama ukuthi
akekho eqenjini likasathane. So if useqembini likasathane angeke azokuhlukumeza usathane, angeke uzulwe impi, ayikho into ozolwa nayo, ozobhekana nayo, yonke into yakho izoba right, uzoziphilela kamnandi. Kodwa ngoba umzalwane lokhu ubhizi umemezana negama likaJesu, usathane uzokushaya, uzoba bhizi akushaya, usabathathe uyavika uyakushaya, usabathathe uyavika uyakushaya, ufuna ukuthi uzugcine ube seqenjini lakhe. So yilapho-ke kumele ulwe khona wena naye ukuthi ngeke sathane ngize ngiyogcine ngiyongena eqembini lakho, ngizolwa ebukhoneni bukaNkulunkulu. Amen bazalwane. Ngiyabonga kakhulu bazalwane isikhathi engisitholile. So nje abazalwane ngiyacela ukuthi sifunde lento yokulwa, ngoba kuthi yena ezwini lakhe sama phambi kwebandla, sama phambi kwabantu abaningi, sazovuma ukuthi yena uyinkosi nomsindisi. Ake simthembe uJesu ukuthi uyena uzosukela izimpi zethu, bese nathi siyalwa sibe nomkhuleko, kube negumbi lakho ngiwazi ukuthi leli yakhona ngizosikhulekela kulona, ngizohlala khona ngikhuleke. Akukho ukuthi ezokwenzeka, khombi ezokwenzeka ngisho mathi usathane angivunguzisa, kodwa nje ngizolwa ngile bukhoneni bukaNkulunkulu, ngilwa ukulokuhle, ungalwi nanoma ngabe uhlobo lwempi eqhamuka umzalwane ezokushaya, ungamshayi wena, thani mina ngizolwa ngilwe ukulwa okuhle. Amen.